angithi nyakanyaki wala waliphathaphatha qalaza maqala sekufika umadaka asanyavula nyavala wena walala wasala atshoni vuliketi sokufika amanike kurustubutubu sesitubula kwasala ngene kaslambolo baza phezulu kazi bathikimisa imiliyoni shayela phansi boy shayela phansi Good WhatsApp YouTube it's your boy Tembelezi always, you know. Hello. Hi. Alright. Ngishafuna. Angisho ukuthi uzilini. Yeah. Ukublind date. Okay. Amtsheli igama lakho. Amtsheli ukuthi uhlala. Okay. Amtsheli ukuthi ufuna grade bani. Okay. Ntanga. Amtsheli igama lakho. Yeah. Amtsheli ukuthi uhlala. Ukuthi ufuna grade bani. Yeah. Manje yini red flag yakho ngumfana? Umfana ophaphayo ukhuluma kakhulu. Yeah, umfana yo. Like umfana odom nje yabo. Hey bana. Yiko lo kuphela. Yeah. Hey bana. Ntanga yini red flag ntanga? Ekelini. Ntombazane ihamba itshola. Ntombazane ingananhlonipho. Ntombazane ihamba ebusuku. Hayisho nje amasabu kuluma. Ayilawo. La kuphela. Manje angayini into oyithandayo ugela? Funa ucherry yabona. Thanda ucherry njani? Cherry oschool. Yeah. Cherry uzongiphatha grand. Yeah, ilawo. Maye wena uthandana emshidini. Umfana onto othulile yabo. Yeah. Umfana ozongiphatha kahle yabo. Yeah, hey. Bese umfana like umthanda abe umshoti noma abe mude. Abe mude osilingane ke ngeheight. Manje ntanga uthanda intombazane emfishane noma Thanda icherry official. emfishane. Yeah. Uthanda amadaki noma abantwana abalight? Amadaki. Amadaki. Yeah. Maye wena uthanda idaki noma Mina shami ngisithandela amadaki. amadaki? Ngithanda amadaki nje. Mina abantu abamhlophe like angizwani nabo kahle. Angibazwisisi. Yeah. Manje kwayenzakalani kulerishe umjolo wakho wakudala? Yo angeke ngikhona uku-explain kahle. Ngiyakhona explain. Ntanga kwayenzakalani kumjolo wakho wakudala njani? Lo mfana nama ngeke ntwana ngikhona explain lo angeke. Manje ngizonigaya isikhathi ngiringe ne. Yeah, feel. Ladies first. Ladies first. Ngizonika isikhathi ngikhulume ne. Yena shele. Uthi Angeke ngikhone. uthi angika khona njani? Hello. Hello. Uvani Dr. Lomntana? Jo. Grand. Ngishafuna. Yeah, sharp. Manje uthe uthanda umuntu onjani? Nto othulile, oyidaki, yeah, phela. Manje njengoba mina ngithanda ukukhuluma. Ngathi kuzoba inkinga ke. Okay. It's your turn. Yeah? Hello, right. Yeah. Like wena uthanda umuntu onjani ke awuthanda? Ngithanda intombazane engaphawu. Yabona mina wangiphaphela hayi. Zokujikisa ngempama yabo. Yeah, mina ngungiphaphela. Intombazane enenhlonipho. Yeah, ngithanda intombazane eziphatha kahle. Yeah. Mbuzi mina ngiyaphapha so senza njani? Uyaphapha. Yeah. Shuthi uzokufaka endleleni. Jo. Yeah.
Manje since ukhuluma naye vele ngamagama yini uyifilayo? Like ish ngizothini. Ivoice yakhe yangichaza bo. Chaza ivoice. Manje nje ami since vele ukhuluma naye yini ekuchazile? Ndoda nevoice yakhe igrand ngibukeka ngathi unenhlonipho mara inkinga uthi aphapha. Wena wathanda abantwana bakho bona? Angibathanda. Manje angeke ubaleke mase sivula la. Angeke. Angeke uyathembisa. Yeah. Nawe into angeke umbaleke. Yeah. Since vele ukhuluma naye ungamrate angakhi mawubhekile? 3 out of 10. 3. Awubomboni makumrate 3. Yebo. Wena ungamrate angakhi? 1. Uretha kanjani wena komboni? 1 to. Like sekuzofika leso sikhathi ne kuzohlubula ama-mask la sangatshintsha amamayizi ngitshela ukuthi angithandi. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. Wena The show starts in 5 5, 4 3 2 1. Awuthenye ukubaleki. Oh, ungambi. Oh, so type up. Why not type up? Manje ami type up. Why? Ana magama. Bona na magama. Sure. Kahle unufuna abantu abanjani? Yambona unjani mara wena? Unjani? Sisikomoda nje. Maye wena wangamnqashela ukuthi wayengomini. Ndoda uyambona nje manje yini lento ayizenzayo manje usikomota wanginayo. Ayi ungcono nogayi ngapha ikunayi. Hayi bounce le. Yey! Ushenge bounce. Yey! Hayi phansi lethu leli wazi utshola nebhathi la indoda la. Hayi. Manje ami soba ne-second date. Maye soba ne-second date njalo. Manje please like and share and comment and subscribe. The sticks. Ayivali la.